Manje ufuna ngwenze njani? Kwenzeni? Hey, hey. Kathi kwenzakalani kwenzakalani lapha lapha ekhaya la? Hey, Mahleleni, Mahleleni. Kathi manje indaba kuhamba njani? Kathi kwenzakalani? Lami ngizwa umkhosi lapho. Kathi kwenzakalani? Kathi kuhamba njani lapho? Ngizwa umkhosi lami ngale ngizidlulela lapho ngisesizwa kulo mkhosi. Kathi ngizwakala ngabantu abangobaba bona. Mahleleni. Hey, Mahleleni kathi indaba. Mandeva. Eh, Ivuka njani? hawu umkhosi umkhosi ongaka. Hayi, Umkhosi ongaka indaba. hayi. Abantu sebethola amehlo Hayi, lapho mahleleni. ukhizitho lo. hey, uthi uthi utheni kanti? Mahleleni, sisizwe umsindo. Yikho khona okulami zakhamizi. Lami vele bengikwazi ukuthi abantu banjani lizagcwala la. Vele kungasoze kuyekele. And ngilokho ngisitsho ukuthi ndoda thule umuntu omdala. Hayi ngiyakuzwa. Inkinga kuyena. Undoda lo ulahlekelwe ngumama. Ah, hey, la ngendlela. Uvuke ekhala. Hayi, shu. Ah, shuwa Shupo. lezo. Hawu, Khizito. Hawu. Ah, Hawu. Shuwa shuwa. ngiyakutshela, Ah, ah, ngiyakutshela. Khizito hayi Eh, Into hayi. le yenzisa ushungu. Kunini ekhala? Hawu. Mahleleni. Ngabe kuthiwa umntwana benzathi kumbe uzagcina ehlatshwa. Eh. Umntwana kuthiwa ngakhala khulu uyahlatshwa. Hayi uyabethintekile umuntu. Ngiyazame ukuthi ndoda thula, ndoda thula. Kwaba nzima. Hayi. Hayi, Umzali ngiyathula. shuwa. Ngiyathula kodwa. Hayi. Umuntu njengomzali shuwa ivele nje kwezisu. Kwenzakala nini kodwa abantu? Uyakwazi ukuthini? Umama wakhe. Hayi ngiyangachaza yini. Wabhubha 4 years ago. Hawu. Hawu Khizito. Hawu. Lize libone. Manje niyashala nimkhumbula kuphela, niyashala nimkhumbula. Khonapho ngiyamtshela ukuthi wonke wonke uyazi ngimtshelile futhi eqalisa ukukhala ngathi sonke sizintandane. Kambe shuwa. Sizintandane. And undoda lo into le iqalise very funny Mandevane. Undoda ube right izolo wayenza iwashini kuhle. Wasuka athiwa yini lo mngani wami kule party. Wasuka lapho undoda lo nathi intshengu. Oh, ama drugs. Okay. Khonoko ukuzi-abuse ngentshengu, Okay. intshengu. Wabona kwakudala sokunamuhla. Wathi wathatha into yakudaladala wayiletha eduze. Ngamtshela lami ngiyintandane nje ngasoze ukhalela umuntu wadlula kudala. Uyabo? Uyazi-abuse ngama-drugs. Ah, kodwa Khizito. Uyazilimaza ngentshengu. Angakhalela umuntu ole 4 years. 4 years. Wayenzela lo lo mbuyiso mbuyiso. uzubone sebabuyisa lokubuyisa. Mina right umuntu Mhlawumbe onjalo bomama liya ngibona kade lisatheza. ngiyakukhuza ngithini mina ukhalela umuntu ole 4 years ephansi. So ningakhali, Lami ngiyintandane lami ngilayo umzali ophansi phela. anisakhali. Hayi indaba yenjengu hayi thina sabe Intshengu. Sabe singanathanga injengu yikho singakhali. Intshengu iyalimaza vele ayikho Intshengu right yiyo vele ebantwini. sihlala sikhuluma Ilimaza ngayo. wonke umntwana wonke umuntu ophilayo. Manje manje Iyalimaza. Khizito indoda endala kangaka shuwa. Hakunitholile lapha.